Sanibonani balingani, mabhungu namatshitshi. Igama lami nginguSpooky N isiZulu. Namhlanje sizogoqa noma sizofinqa isigcawu sokuqala, inkundla yokuqala esisifundile phambilini. Ake sisibeke ngalolu hlobo. Umbhali usethulela iqhawekazi lethu noma ummeleli ogama lakhe linguPhindisiwe. uPhindisiwe lona indaba igxile kuye. Simthola exabana noma enqubuzana neshende lakhe uNkululeko. uNkululeko uyimbali, okuchaza ukuthi inkinga abhekene nayo inguNkululeko ngoba uNkululeko ufuna ukuthi babuyelane, uyamhlupha. Sithola nesisusa sodweshu. Isisusa sodweshu imfihlo. Kunezinto uPhindisiwe azifihlile ezingaziwa. Uzifihlele uThamsanqa, uMathonsi kanye noMamhlongo. Ake siboneke ukuthi ufihleni. Ufihle ukuthi ubeneshende yize eseshadele kwaMathonsi. Ufihle ukuthi unengane ayithola neshende lakhe ogama lengane linguZiphozonke. Ufihle ukuthi washayisa ingane phambilini. Lelo kuqala lelo lathwalwa nguNkululeko owagqunyekwa ejele iminyaka 3. Isizinda. Lesi sigcawu senzeka eBhange, iforum lapho uPhindisiwe esebenza khona. Lokhu singasho ukuthi kuyisethulo noma kuyisingeniso, ngoba siyazi ukuthi isingeniso sithinta okuthathu. Sithinta umlingiswa noma sithinta umlingiswa osemqoka, iqhawekazi ngokomdlalo, ummeleli ngokomdlalo. Sibone nenkinga abhekene nayo. Siveza isisusa sodweshu kanye nesizinda. Lokho kuyisethulo. Kodwa ke sishilo phambilini sathi uPhindisiwe uyaxabana noma bona banoNkululeko bayanqubuzana. Lokho ke kudweshu lwangaphandle. Siyabonga. Sithemba ukuthi uzohlomula kuleyo ngxenye leyo. Asiqhubekeni ke nokufunda. Inkundla yokuqala, isigcawu sesibili. Kusemzini wakwaMathonsi sekuhlwile ngaphandle. Kunomoyana ovunguzayo okubonakalayo ukuthi uxosha leli zulu ebelisathi liyathwala. uNkululeko uhlezi ngokukhulu ukuzithoba kusofa osuthanda ukuba mdadlana, ulindele uSokhaya. Kusenjalo ingene insizwa endala. Izinwedlwana ziyabalwa, zizungeze ikhanda elincanyana. Ukhakhayi lumenyezela satalagu likhiphe umkhovu etsheni. uMathonsi ehlala phansi okomuntu okhathele abheke lo muntu angamaziyo. Siyabonana nsizwa. uNkululeko evumela phansi uvalo lugubhazela esifubeni. Siyabonana baba. uMathonsi. Ngibathe ngikweba ngamehlo, kangiyitholi impendulo eyokuthi siyazana yini. Buza uMathonsi egaxa umlenze wanga kwesokudla
phezu kwalowo wangakwesokunxele. Unkululeko. Qha baba kaSazane athule abuye aqhubeke. Mina ngingokwaKubheka ngaphesheya komfula iNgedla phansi esigodini senkosi uMthwalume eMsingeni. Inkaba yami yasala lapho ke baba. Okwamanje ngingomunye walabo asebabhunguka kwelakubo ngadliwa izintaba zaseGoli. Sengakhe khona lapha eMandleni section ahlome amehlo phansi okwentombi ikhiyazela. Ngiyazi yenza njalo ke indoda izethule kuzwakale. Ingalokhu iziluma ulimi imbandaza nje. Phela izwe libi selibuswa ngamanqe. Asavele akudle luhlaza emini libalele. Aphulule utalagu lolu olusekhanda ngesandla sangakwesokunxele okomuntu esula umjuluko. Pho wasihlasela sekunqundeke amehlo nje insizwa kwenze njani ethi ukuhlekahleka. Unkululeko athule aqalaze odongeni ngakwesokudla kulendlu ahlezi kuyona. Akhangwe isithombe somshado sikaMathonsi nomkakhe asibukisise. NoMathonsi agcine esejeqeza ngoba esedonswa yilamehlo anamathele odongeni njengoba ehlezi elufulathele nje. Umqondo ubuye ekuzululekeni aqhubeke. Impela baba ngangizile ngezindaba ezinhle. Bengicela imimoya ingaphakami ngoba yinsambatheka lena engihamba ngayo. Athule abheke uMathonsi ezinhlamvini zamehlo. uMathonsi luthi heqe uvalo uma ezwa lokho. Hayi ke Gubhela, kuhlwa ngomnyama yibeke ezithebeni sizwe. Athi ukukhwehlela kancane uMathonsi. Unkululeko. Ngize ngenkinga yezingane zami ezisiswe kuleli khaya. Athule abheke phansi athi ukushikisha izandla. Kusesenjalo kungene uMamhlongo ahlale eceleni komyeni wakhe aqolozele unkululeko. uMathonsi eqolozele unkululeko ezinhlamvini zamehlo. Kangizwisisi Gubhela, yenaba nodaba ungalokhu ugudla iguma. Yizinkomo ziphike owazicelela lapha ekhaya. Abuke eceleni ngasohlangothini lomkakhe. Unkululeko. Kunjengoba ngichaza nje baba, izingane zami zikuleli khaya lakwaMathonsi. Bengihamba ngihogela umkhondo, bagcine bezithamunda ke abasiki bebunda njengoba ungibona ngilapha. Bengiyalela nokuthi ziqwashe kuphi. Athule abuke uMathonsi noMamhlongo abelokhu besadidekile ilokho akushoyo. uMamhlongo ngokufutheka. Wemfana, wathi ziqubile, yizinyamazane yini? Kanti uzogcwaneka lapha, ungagangi, khuluma oze ngakho, ungasichitheli isikhathi. Unkululeko. Izingane nomkami bahlala nendodana yenu uThamsanqa. Okungicasula kakhulu, siyazana kakhulu noThamsanqa. Uyazi ukuthi ngangiboshiwe.
uyasuka yena uthola ithuba lokucathama ayongena emzini wami. uMamhlongo, ngibazi benjalo ke oguluva baseGoli, bahambe bezisikela kwelinonile kodwa bengafuye zinkomo. Unesibindi mfana, ngifisa ukubona abazali bakho. Usuka etshwaleni uzodakelwa lapha, asho esukuma uMamhlongo ezibamba umgqomokazi wokhalo. Ukhona phela umamelo, ubhembethukazi. Ilimuva lentamo ungathi yilunda lenkunzi, isifuba ingangamela nje okungathi uphakamisa izinsimbi, neso lakhona elikaKlebe. Uma ingake itholane phezulu ungalitheza olunenkume. Unkululeko ekhulumela phansi. Cha, kangisuthi gogo, ngicela wehlise umoya, ungajahi salukazi ngoba uzokhathala kungekudala. Abazali bami uzobabona masishane nje. Okwamanje udaba ngilubekile, asiqede lona kuqala. Ahleke abheke eceleni. uMamhlongo kuthi akaqhume intukuthelo. Mamoshane, nansi ngulube inginonela bo. Mfana, ulahlekelwe ngugogo yini? Ngazalelwa yinja endlini webantu ethwala izandla ekhanda. uMathonsi, kahle ngamatshe mntakaMakhedama. Kukhuza uMathonsi, naye encenga umoya edidekile ngempela. Ake siklezakleze sinelise umphimbo. Basiswe bayizinkomo yini? Zibe zingobani lezi zingane okhuluma ngazo kuphela? Zibe zisiswe ngubani kuleli khaya lakoMbuya? Lapha ekhaya yinye insizwa eyaganwa ilanga libalele, isinomuzi wayo ephumula, embuka ezinhlamvini zamehlo. Unkululeko, zilapho-ke izingane zami, zasiswa ngabakwaMakhunga, zigcinwe yilo mkhuhlane wesigwadi sikaZinyobulala oyindodana yenu uThamsanqa, ohamba ecathama emuva kwemizi yamanye amadoda nxa esathe shelele, abagqolozele ezinhlamvini zamehlo bobabili. uMamhlongo, kuthi xifi enhliziyweni, izwi likhukhule ngomnyango kuze kukhonkothe nenja ngaphandle. Yimihlola phela lena. Siyalingwa yini? Nawe baba unesikhathi sokubuza undendende ukufa kwezinyane. Singethi sibadala sizokweyiswa ochakijane baseGoli. Yini mfana? Inhlanza uyibheme yakukhomba lapha ekhaya, usazibambe okhalo njalo. Aguquke abheke ngakumyeni wakhe. Usahlezi phansi Mathonsi. Ngabe uphuthuma isagila ekamelweni, usibophele ekhanda, ukubhambabule lokhu kuhluzeke lamavovo abila ekhanda. Isishonisela ilanga lento. uMamhlongo useluqanduqandu okwenkunzi yenkomo, iqulelwe ngequlo lezibonkolo, ingenwe ngomhlabathi wakobantu. Unkululeko, anele ezwe elesagila anyakaze kancane kulo sofa ahlezi kuwona, ebakazisa amehlo. Athi ukuhlalela phambidlana, alungiselele ukuthi zinyawo ngibelethe njengoba umfula ubonakala udla izindwane.
abheke umnyango awuthole umcela inselelo, kube khona izwana elithi usungaphakathi, ungabe usalidedela leli thuba, sibindi uyabulala, sibindi uyaphilisa, azidele amathambo angabonisi nokuncane ukwethuka. Kangisuthi ngiphile saka, kangingabe ngisapholisa maseko, mama nawe baba, indodana yenu uThamsanqa ithathe umkami uphindisiwe kanye nomfana wami uZipho zonke. Athule kancane ebabuka bebhekene emehlweni. uMamhlongo kuthi akaqhume intukuthelo. Ngitheni ke kuwe baba? Kangishongo ukuthi lokhu kuzochwenza lapha. Abuke uMathonsi ngamehlo asevutha amalangabi. uMathonsi, cha, ngihlale ngizwa ngezichwenzi zaseGoli, kepha kangikaze ngihlangane ngqo noSathane onezimpondo evakashe mathupha. uMamhlongo, lena ngiyoyixoxela amagwababa eChobana. Mfana wami, kangikuzwa kahle. Uthi umzukulu wami ingane yakho? Ambuke okungathi ulindele impendulo. Hawu, kodwa ngasho baba, ashaye izandla, alungiselele ukubuyela ekhishini ngoba sekonakele estofini. Abuke uNkululeko ngeso elibi. Ngigeza izandla ngawe mfana, wakufundela ukuqhuba intwala ngewisa. Izithukuthuku zigeleza ngomphimbo ongemkhulu, wena owabona ubilo lwenkunzi luhubaza phansi. uMathonsi, uyagula yini mfana? Siphuthume sikusize masishane ngamaphoyisa asebenza ukulapha izinhlanya ezinjengawe nje. uMamhlongo, usabuza lo mkhuhlane ukuthi uyagula? Awuboni yini ukuthi lento igula ngempela, ingafa noma nini? Emsikaza ngenhlanekela, avike uNkululeko, kepha ahlale nje angakhombisi noluncane uvalo. Wemfana engingamazi nokuthi ungowaphi, ungasikhulumeli insumansumane lapha. Phuma uphele kulomuzi ungaze utinyelwe izinyosi. Afulathele aqonde ekhishini. uMathonsi enqekuzisa ikhanda, asukume kancane aqonde ngasocingweni, aphenduke abuke uNkululeko. Mfana wami, ungiqoba amadolo, futhi ngeke ngikhohlwe ukuzodelelwa yingane emzini kababa. Ngikhula ngibangaka, angikaze ngidelelwe ngalendlela eshaya izandla. Lafa elihle kakhulu madoda. Kuyiqiniso ukuthi akusigxobo saguga namagxolo aso. Uma bekungenjalo bengiyokukhwela ngenduku dadewethu kababa. Ekhuluma yedwa, sekukhulunywa kanjena kimina madoda. uNkululeko, kangizile ngempi bakwethu. Ngipheni ithuba ngichaze ukuthi konakalaphi, esho sakunxusa. uMathonsi, ngimfunge udadewethu uKhesilina, angikwazi lokhu. Usenaso isibindi sokuphendula? Konje kuyashiwo ukuthi sizalwa nabanye, sife nabanye. Sesihamba sidelelwa nangabafokazana nje, kwedlule kungabi indaba zalutho.
ingani senithembe umthetho wona ovuna izichwenzi ukuthi zigcagcele ekhanda lendoda. Yeka izikhathi ezadlula ngabe amazinyo usuwaxosha phansi. Abuke unkululeko ngeso likaKlebe emi ngasemnyango. Ndoda, ngingaze ngikwenze esimnyama. Izinyawo zakho mazigcwale udaka. Unkululeko esukuma. Ngiyaxolisa baba, kepha ngikhuluma iqiniso. UMathonsi asonge izandla. Mfana wami, ngikuphila indlebe, kepha uloku ukhuluma undendende ukufa kwezinyane. Ngumuntu onomoya ophansi, kepha ukudelelwa okunjengalokhu kungivusela ulaka lwenyathi. Ngakho-ke kuhle inkiyankiya oze ngayo uyidlulisele emthethweni lapho ongeke wenze ukugcwaneka osukwenze kulomuzi, kuchaza uMathonsi ngesineke. Unkululeko ezithukuthelisa. Izingane zami zona ngizifuna lapha. Nganele ngaboshwa, lonogwaja wathola ithuba lokuyoquba esikhundleni sami. Sengibuyile-ke manje. Nuxwayise-ke ngoba uzodliwa ngumthofi nxa uphaphatheka nje. Izingane zami zona ngizifuna lapha. Ebamba lapha okhalo ukuze kubonakale ukuthi uhlome ngesibhamu. Asho eshaya isandla sangakwesokudla ngeminwe. UMamhlongo eshaya izandla eqhamuka ngasekhishini. Imihlola phela lena mbuya. Lento izosichithela isikhathi. Kuhle ngishayele amaphoyisa kusashisa nje. Ngeke phela sihlalele lenhlamba ubusuku bonke ngendaba kaTsotsi. Asho esukuma ethatha ucingo. Unkululeko, ungalokothi ngoba izulu lizoduma khona manje. Abone ukuthi kuhle angathethi eme ngezinyawo. Mkhulu nawe gogo, bengingezile ukuzokulwa nabantu abadala. Mina bengizofuna okungokwami ebeningigcinele khona. Usebuyileke umnikazi. Ngizohamba, kepha ngicela nazi ukuthi lukhulu luyeza luyanyelela. Ningazisolike kusasa. Sengiyahamba ngoba ngizobuya sengigadla ngezinye izinduku. Aphume avale isicapha ngesikhulu isankahlo. uMathonsi. Okay. uMathonsi. Phuma. Ucabanga ukuthi ngithuswa yithoyizi lesibhamu sakho? Avule umnyango, eme ebuka unkululeko eyosithela ngale kwendlu. Aguquke abheke ngakumkakhe osaloku ekhungathekile nje avale isicapha. Nkosikazi siyalingwa yini? Ewu madoda. Abuye aziphonse esitulweni abehlezi kusona. Angikwazi okunje ukweyisa. Ingabe lo mbhemu udle okunjani? Lena ngeyokudlelwa amathambo ekhanda. Ngiyasezithebeni zamadoda. uMamhlongo, yiqiniso lelo baba. Injobo enhle ithungelwa ebandla. Yinye inkinga enginayo nje baba.
Asikubeke eceleni ukuchwensa kwakhe lo muntu. Ingabe uqinisile ngalento akhuluma ngayo? Ewu, kodwa inkukhu iyawusola ummbila ngalomntwana. Angakwenza ngempela lokhu engikucabangayo umakoti, ngimthanda kangaka. Aqhubeke nokuzibamba okhalo. UMathonsi: Nihlupha lapho ke nina bantu besifazane. Nithuswa yizivunguvungu zonke lezi ezidlula ngendlela. Indaba ningakayizwisisi kahle, sekunamazwana ayiziswana asekhulumeka. Njengoba ubulokhu usola, wawungayikhulumi ngani sonke lesi sikhathi le ndaba njengoba usuyikhuluma manje? UMamhlongo: Baba, ngake ngayikhuluma le ndaba. Wena ubugqibeke izindlebe. Kwakufanele ngize ngidabuke umlomo ngento eyodwa. Wawungafuni kuzwa? Ngiyamangala uma usushaya ingathi kawusayazi, aziphonse embedeni. UMathonsi: Cha nkosikazi, ngangingalichithi elakho, kodwa ngangithi kufanele sibe nesiqiniseko salento oyikhulumayo, ngoba ukusola nje kufana nokunuka umuntu uthi uyathakatha ungakaze umbone ekwenza lokho. UMamhlongo: Kwakufanele ngithathe umsebenzi wabaseshi ngiphenye. UMathonsi: Kusho khona lokho nkosikazi. Ngibona ukuthi sekuhlwile manje. Ake sibeke izinhlangothi phansi, sipholise imiqondo. Lolu daba siyoluxoxa kusasa. Okubalulekile nje kufanele ngazise uThamsanqa ngalezi zinkinga. Nguyena okufanele aphume nekhambi lokuzixazululela zona. Angene ezingubeni acime ilambu alale. Siyaphela ke lapho isigcawu sesibili. Asikhumbuzaneni. Sizothumela imibuzo eyishumi ngoba kusasekuqaleni komdlalo. Le mibuzo eyishumi izosejwayeza ukuthi sijwayele ukusebenzisa noma ukubuza imibuzo esobala esezingeni eliphansi. Noma ngabe ke lembuzo iyishumi, lokho akusho ukuthi amamaki azoba yishumi. Senzele ukuthi uthisha ajwayele ukuthi imibuzo esobala iyishumi. Siyabonga. Ungakhohlwa ke, nawe ke yenza okulindelekile ngakuwe. Sesikwenzile okulindelekile ngakithi. Subscribe, ubheke ivideo kusukela eqaleni kuze kuyofika ekugcineni. Siyabonga. Usale kahle.